Wengane zokwetha nginibingelele nginamukele kuzonke indawo la kuzofika khona le video igama lami ngumsizi. Sekuvele indaba zithi le nsizwa yaziwa ngoDayimani oyibona la-ke kule video, Dayimani laseMnambithi ivelelwe-ke isigameko noma ivelelwe-ke ingozi ebuhlungu la khona ishayiswe imoto isemsebenzini. Lezi ndaba-ke zithinta abantu abaningi ku-TikTok, abanye sebeqalile-ke bayakhuluma ngazo. Insizwa-ke idume kakhulu ngokusijabulela-ke ku-TikTok, izenzela amavidiyo, idlala-ke iy'ngoma zabaculi abaningi-ke abahlukahlukene, ikhombisa-ke ukujabula. Abantu abaningi bathintekile. Omunye-ke osondelene naye uze waveza ukuthi usuka esibhedlela ukuyibona-ke le nsizwa, ucela-ke ikhulekiswe ngoba isimo-ke sithanda ukuthi sibe-ke simbi-ke ngempela. Wey'ngane zokuthi njalo-ke iy'ndaba zingenalo. Insizwa-ke ibeke kanje kade ibuye ukuyombona esibhedlela. Masiphila-ke kodwa kubi. Ngisendleleni lapha ngibuya khona esibhedlela eBhara ukuyobona iDayimani. Ngiyacela bafuthu nani nithi ukulibeka nje kancane emthandazweni. Hayi sibi sona isimo kodwa sethembe ngoNkulunkulu izophuma insizwa i-right, sikwazi ukuqhubeka senze izinto. Hayi bona nama ngikho nje kahle emoyeni wami, kodwa sethembeke ngoNkulunkulu yonke into izokwenzeka.